idea engicela support because it is very important. Angizukwenza ukhumbule ekhaya, ngizokwenza uphuma ekhaya. Bonke labo malume abahlele emakhaya balamadelo nopholo mbeka. So fika ne-truck ne-rent ya 1 month. Sithi namhlanje sivakashele kwa-section F kwaMashu emzini wakaKhambule lapho kukhona ubhuti wakhona ekuthiwa uMlondi esizomazisa ukuthi seyiminingi iminyaka ehlala ekhaya. Mlondi sithi phuma ekhaya. Bayekwenza ama-program asibuyisela iy'nkinga. Sesidinga nathi ama-program azosiphilisela iy'nkinga emuva. And it's very important ukuthi our children do not suffer the way we suffered. We must give our children a better future, which is why mina yami ingane ifunda phesheya. Hayi phesheya komfula bana. eLondon, not East London. eLondon yangempela. Because I wanted to give him opportunities mina engabanga nawo. And as an honest mother, ingane emifika kumina izothi ma angisafuni mina ukuya esikoleni. Ngizothini? Ngihlala eSouth Africa. Ngizothi Jack, ungabuyeka isikole, musukhulile uzobe president. I did a high school yami eMandiyene Phoenix, which is why angihale nje ubunesi. Ngaba unesi for 5 years. And it was difficult because sasuka straight from ikole sasifunda kusona la sasifunda khona isiNgisi ngesizulu. Kwakwanye siyokhuluma isiNgisi manje usuku lonke. IsiNgisi asumngani kabani kuzubheka kodwa umuntu obonana. IsiNgisi simdida umuntu umthembile. IsiNgisi sidida umuntu eyilandele buka every day, days of our lives. Musu samchazela ukuthi bekwenzekani izolo. Akutshela nolayini owodwa oshilo. Uthi ungenile wabhala isicabha. Wathatha ukhiye, wasikhaxaza, bacabana. So when I went to Indian school, it was difficult for us because sasingasazi ngempela isiNgisi, sasazi isiNgisi sesiZulu. Please teacher. Sifike laphana, si late, principal abuze something very simple, siyabuza umbuzo inkinga iphendula. Uthi why are you late? Siyozama ukuchaza kuthiwe wena Thenjiwe ngoba uphaphile ungakwazi ukukhuluma. The bus go 5 minutes, stop 10 minutes, go 5 minutes, and then go slow like a nwabu. And they used to bully us. And they bully us into a point where they want us to be embarrassed of where we come from, embarrassed of our parents. Megathiwa nje kunomhlangano wabazali noma kune-Thanksgiving, bamane bakhomba umama umuntu omnyama. Kuthiwa kasho umthandazo. One day bayikhombela ugogo wami. Hayi ke wabaphoxa-ke wamgogo, yayirubizela shame. Wathi baba Kalothina wena lo semazulwini. Nina gogo bebayasazi isiNgisi. Inento eniyenzayo-ke nilonhle ku-president nithi ubhede isiNgisi kodwa ogogo wenu nomkhulu benu abangangaya abasazi.